Ngiyathokoza Dlozini. Kule video ngifuna ukubeka nje caca ukuthi idlozi lakho lazi kahle la lizothola khona usizo wena wazi, la nawuzothola khona usizo wena wazi. Uyayibona into iyonto ongayazi le ukuthi idlozi lakho nawe lizotholaphi usizo. Angithi ngifuna ukuchaza kule video ukuthi iphutha esilenzayo kuqalaphi ukuthi sigcine sesiya ezindaweni ezirong and yini edala ukuthi sigcine sisezindaweni ezirong. Angithi lento ke yobizo inama-sign angafani ebantwini. Ngeke ngibe specific emasayinini asifani, amadlozi ethu ubizo lethu alifani. Angithi so lento imoya iphakama kaningi izophakama angithi ekuqaleni ngendlela ukuthi izama ukuvezela ukuthi no wena umuntu ohlukile, wena unobizo, wena unesiphiwo. Angithi qala ngezinto ezincane mhlawumbe uyaphupha izinto ziyenzeka, awunaki, awunandaba, awukho interested kulo zinto lezo. Angithi awunandaba nazo, awunaki nje, awubhekisisi. Angithi okay, qala mhlawumbe izinto ezincane, ujikelwa abantu. Angithi awufunwa abantu. Uyabona lonto uyakhuluma uphathi wabantu abaningi. Angithi uyaphupha amaphupho asabekayo. Angithi akhomba izinto ezenziwa abantu kuwena. Ukubeka nje ngisho lento yenzeka ngisho ngithi asifani, kodwa ngizama ukubeka iziteji zokuphakama kwedlozi, into ezilandela ezinye iziteji kuze kufike lana seliphakamela ukulashwa, ukusizakala idlozi lakho. So kwenzakalani lapho ilaqala khona bakhona inkinga khona uyatatazela, so uyagula kakhulu more than before. Sesiyavaleka izinto zakho, ulahlekelwe izinto, sonezitho eziningi left and right. Angithi sivumbeka yonke indawo kodwa aqali lapho. Yonke into edlozi iqala kancane ngoba ihamba newoningi. Imoya yakho suke futhi understanda ukuthi ukwenzakalani ngawo. Abanye mhlambe umuntu uyaqala ngithi uba interested emavidweni or izinto sedlozi nezithunywa. Angithi ngenza izibonelo. Angithi aqale into wabe interested kuzona, uyaphupha ngala. Angithi uyaboniswa ngala. Yes, unga-understand kodwa imoya yakho suke ifuna ukuthi understand ukuthi umuntu okanjani. Ngithi khona mase liphakama ukuthi uthola usizo, so nayi understanding encane. Angithi yona sindike encane yona ezokwenza ukuthi ungatatazeli uhambo uzisa wena ebantwini, uhamba uziphonse ebantwini. Angithi imoya yakho iyazi ukuthi uzosizakalaphi wena, izosizakalaphi idlozi lakho nawe. Kodwa manje usogula kakhulu. Angithi ngoba iyona excuse esiba nayo ukuthi hayi bese ngigula kakhulu umkhulu, uyabona kancane vele ngihambe. Ayiqali kanjalo, bese kuvaleke kakhulu, bese ziningi inkinga, bese ngishiye kakhulu. Aqala ukwenzeka kakhulu. Uyabona kuqala kwi-level encane kuye ngokukhuphuka kuze kufike la imoya yakho seyiphakamela ke usizo. Uthi wena wena bonganakile, bonganandaba. Angithi bongazimisela to understand leyo nto lona seliphakeme ukuthi ufuna usizo manje. Wena soyapanic, soyatatazela manje ngoba usuyabothi lento i-serious. Qale bongabothi i-serious ngoba beyiza kancane. Kuyafana nokugula. Angithi kuyafana nokulimala. Kodwa hayi ngilimele kancane unganaki. Angithi oyisilonto esincane unganaki. Mase siqala siba sikhulu ongapholi soyaqala uyapanic. So sebenzisa yonke into. Angithi first waka yonke into efonela ikulaphe soyifaka emzimbeni wakho. Angithi uma ufaka emzimbeni wakho ezinye izinto asihambisana nomzimba wakho. Ingoba lonto ukugula kwakho kusukumele lethi lento iyafana ke nale yemoya. Abantu bashawa yilokho. So uyasukuma wena uya kumuntu onganawo amandla okusiza idlozi lakho. Angithi wona usuyasukuma uya kumuntu. Angithi ocindezela idlozi lakho hayi ngoba ethanda, hayi ngoba ethandazela idlozi lakho. Uyile muntu no wrong, imoya engahambiselani. Uyayibona leyo nto. Kanti waboye la imoya yakhe kusakhona ofika usizakala idlozi lakho sizakale nawe. Angithi ngoba phela kabili lento ungaye emuntwini. Angithi ungasizakali ngoba akanayo amandla ukusiza imoya yakho. Ungaya komunye umuntu unamandla amaningi angaphezulu kwemoya yakho, so uyayicindezela. That's why sithi imoya iyazi ukuthi izolashwa kuphi, thina fanele silalele. Ngiyabonga kakhulu.